igama lami nguBulelani Mathe ngisuka eThembisa ePhumulong. Ngavelwa inkinga ngasikenywa ugogo Sikhotheni imali engange 15,000. Ugogo Sikhotheni uskema wakhe nemali wayengithembisa amathuba umsebenzi angaphezulu kwala engangwenza ematrackeni. So ngathola ubufakazi engangibinawo ngakugcina ngaya ecourt nabo ngakhona ukuthola amaphepha nevoice engamrecorda ngayo ngibamba ngayo ukuthi kube neproof uma ngimnika le mali ngoba imali engamnika yona ngamnika 9.5 cash i5.5 ngayitransfera yona bine evidence ke yona yayo. Okay, so wamrecorda kule ya cash ngoba wafuna ukuprove ukuthi ikhona. Yebo ngamrecorda ezingiwumuntu utransfer ucash ngifuna ukuconfirm ukuthi utholile wavuma bese sengifuna ukwazi ukuthi naleya isakhona nawo usemnikele leya 9.5 naye wathi sakuye wavuma nakuyona ngoba ekuthembise umsebenzi ophezulu ethu connected. Okay, manje ikhona imali masenibuye small claims court ikhona imali wayithola kuyena? Yebo ikhona imali engayithola kuyena. Wathola malini? Ngathola 5,000 beyifanga 5,000. Kusele malini? Kusiyeka 10,000 imali esele ngabuye. Okay, yiyo le oyifunayo manje. Yiyo le ngiyifunayo. Okay. Ungakwazi ukuthi usikhombise leyo recording nene letter le yase small claims court? Yebo ngani. Okay. Uthi waya eX-Repo? Yebo ngaya eX-Repo bangithembisa bazongisiza in 2 weeks. But into ya last year since namanje abakakuthinta abazi bangithinta. Okay. I'm sure kwaze kwakathathu ngiya eX-Repo. Namanje kusathulekile. Wayekuthembisa emqoboni yomsebenzi? Wangithembise train abantu ama driver. Ukudrive ama truck. Ukutesta abantu kahle ema company because wawuzohola malini kulomsebenzi? Wayengitshene ngabo ma 60,000 imali ngizithola manje upsikhundla phela usukhushulilwe esikhundleni. Mase kumele uqale lo msebenzi ke wahamba wayoqala? Mase kumele ngiqale waqala wangidoja wangabamba amafoni wangiblocka elanga bona khona ukuthi kahle uyangiskema. Ase ngithatha inyathelo zokuthi ngcono ngiye emaphoyiseni. Okay. Waye emaphoyiseni nobufakazi? Emaphoyiseni nobufakazi amaphoyisa athi ngiye ecourt. Ngiyothola small claim court anginike iletter bese ngibuya kubona. Okay. So ake sizwe I recording le sibone ne letter le yase small claims court. All right. Okay. So iyo ke le I letter yase small claims court. Small claim court bathathe le decision ukuthi mele ma engangikhokhi mele kutholala impahla ezakhe. Ile process yokuthi manje kumele uthole imali nawe futhi uphinde uhambe ukhokhela usheriff. Ngiyayazi le process kwabaningi inkinga. Okay, ake sizwe ke I recording yenu. Yebo gogo. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sikisebenzisa sebhizi nenye client ngisebenzela ngale namhlanje ngisebenzele ngalapha. Okay, ukhuluma noBulelani gogo. Hayi Bulelani njani? Ngiyaphila gogo. Ngiyaphila. Bengisho ukuthi ngayifaka le yayisela ngithi ngaki 9.5 cash then washika i5.5. Yes, uye wangitshela umonde nethi so lo bhuti lo akafuni ukuthi ngitransfer so isisekimi ufuna ukuyithatha ngesandla cause uthi akafuni igama lakhe libe lini mase kuthiwa bayaba investigate emsebenzini. Okay. So lo gigima akakandluli nafuthi mase akandlula ngaphuza ngitshele ndeni ngimnikeze. Okay, gogo so. Amnika le mara le yesithu akakayitholi. Wamnika le 9.5 anginika. Shoda le yesithu ke manje. Okay, gogo. Angazi ukuthi ungithola kanjani? Yazi ifoni yami yomsebenzi beyisesene problem but umuntu uye wangithumela inamba yakho ngisesenayo. Okay ke thank you gogo. Okay. Ubhuti noma mina ngicela ukukhuluma. Hey, yajula indaba. Manje ke mebuka le video ke ugogo Sikhotheni yipi into ongazithanda ukuthi umtshele yona? Umyalezo wakhe ngoba uthi uyakublutika nefoni akasayibambi. Yipi mhlawumbe message ongathanda ukuthi ifike kuyena? Message engathanda ukuthi ifike kuyena ukuthi ngicela abuyise imali yami back. Ibalance yale mali u 10,000. Ibuye back.
into ebengicela nje kuwe. Okay, uqwashisa mhlambe umphakathi ngeyikemu ungathini ukona umphakathi? Kumphakathi ukuqwashisa kwami even noma umuntu ekhipha imali kodwa angadlaleli ngokuthi anika umuntu cash. Cash anika umuntu imali esandleni. Kuye ungabi na evidence. Bengazi ukuthi uqamba amanga makuthiwa umuntu umnika ucash. Sengayiphika Yeah, so sorry about that. Uthi ke mawuqwashisa abantu ngathini ungathanda ukuthini ebantwini ukubaqwashisa ngale ndaba yeyikemu nokunika abantu imali esandleni no cash nayo yonke into le. Bengizobaqwashisa nje ukuthi umuntu unganika umuntu cash. Uma umuntu khona azokusiza ngayo. Ngangcono ukuthi umfakele ebank ukwazi ukuthi uzaba neproof nakhona kodwa uma bese kuskemile kuyofuneka ukuthi uyilwele uye court uyoluza futhi nangaphezulu ngoba kuyofuneka ukhokhele osheriff ukuthi imali yakhe ibuye. So abantu uzobaqwashisa nje ukuthi babe careful for izcam especially kwabantu abangabazi even uma umuntu uyangamazi uyamthemana noma kuthiwa umuntu udumile kanje udumile ungamthembeli emalini. Imali into yonke emntwini kuwo wonke umuntu. So ngizocela uba abantu abangaba bakhona abanhlamba basafisa ukuthi bafuna ukuprova nabazolimala babe aware bafuna ukubona njengosawula yebo babe aware izikeme ezifana nama celeb abafana noGogo Scotty. Okay, hayi ngiyabonga kakhulu ngiyathemba ukuthi uzothola isupport bazozama ukuthi abanye abantu bekusize sizame nasezame emaphoyiseni angazi naziphi namiphi iminyango ukuthi phela imali igcina ibuyile imali yabantwana abantu abahambi abantwana kumele bedle ekhaya. Yebo Siyabonga. Ngiyabonga.